Kubikwa ukuthi le ndodana yathi bahlaselwa abalisa abangaziwa ngesikhathi imoto iphantshelwe yithayi. Umkakhe kanye nendodana lena bebevele enkantolo ngamacala okubulala, inkohlakalo kanye nokweba. What I want to see happening going forward, I want to. I there's nothing more that I want than my dad getting justice, and that they stay continue to stay in custody. My stepmother and her son, and that they my dad gets justice by them going to prison for life, life imprisonment. Bewubaba onothando kakhulu, awubaba futhi osifisela okuhle, asiphushela to i-direction yokuthi siphushe sibe abantu nathi emphakathini, sikwazi ukuyiphilela, sikwazi ukuyiphilisa. Waye all about that, nemfundo, wayethanda ukufunda, wayewutishera futhi nasesikolweni. He always preached indaba yesikolo nayo yonke lento leyo, ukuthi kuze sibe something kumele sifunde. Ngaphandle kwaloko, bekasithanda kakhulu, njengoba ngisho nje ukuthi mina kimi bekawu stepfather, mara ngikaze ngakubona lokho, akaze angibonisa ukuthi ngiyindodana yakhe. Angisiyo indodana yakhe ayizalayo, bengiyindodana kuye njengendodana ayizalayo. Izakhamuzi zaseDaggakraal zithi zisashaqekile kanti azingakholwa ukuthi isigameko esifana nalesi singenzeka endaweni abahlala kuyo. Sidumele singumphakathi waseHlanganani Trust kaMadamu ngesehlo esivelile ku-section noma ku-area yethu. So asikholwa namanje into eyenzakalile. Kusidumazile ngoba kudicilela isithunzi sabomama, ngoba sesobukeka siyimbokodo, singasahlonipheki kahle. Ukulalela kwesicelo sebheyili kuhlehliselwe umhla ka-30 kuNtulikazi.